South Africa sanibingelela kuphi nokuphi lana khona ngendawo nibingelela ke uthuleleni igama ngumduduzo ngamkhwanazi ke. Namhlanje ke sinomama Nkosi yami Gogo Lashe. Ubecela usizo ithole inbox yakhe ekuthangi ekhala ukuthi ke ucela ukubona uthuleleni. Ngathembisa ukuthi sizombona izolo ngoba besiphuthume eMaritzburg. La khona besiyobona abanye baseMaritzburg sitshela ukuthi sizobuya kusakhanya sibuyele kuyena umama laphana ke la ehlala khona ke eChesterville of which ke akwenzakalanga ngoba sigcine sesiba nedelay sibe naye eMaritzburg sabuya sekuhwalele. Ngayivuka namhlanje nje umama ngithi hayi ngoba vele ngiseThekwini ngizombona masithi siyafona ugogo uthi ayakekhe ekhaya ule Nkosi yami embokodweni sathi gogo ayibe sithi sikulindileke singapha sesithi nje siyasuka siza kuwena ekhaya hayi wasithi gogo noka hayi uzokwazi ukuthi masimcela ngasuka phuthume njengoba nje seze wafika umuntu omdala ke unenkinga ke yakhala ngayo ugogo engathi ke inokubandakanyeka ummeli thizeni izinto enjengalezo ke nokuphathene ke nemali ke engathi ufuna ngabe nezinto zonke ayithola umama after kudlula umyeni wakhe kodwa ke umama ke nanga sicela kumnika ithuba sizo ukuthi ugogo khala ngani sawubona ma. Yebo sawubona. Ngiyaphila umama bani? Umama uNdadane. Kephi mama? Chesterville. eBlackers? Yebo. Ukhwele eBlackers mama? Hayi ngise-1 ngingasathenga umuzi nomyeni. Yebo mama. Emizini emisha lapha phesheya eMkhumbane. Oh eMkhumbane. Yebo. Ubhayela uthuleleni mama kwenzakalani? Ngibe nenkinga nje ngoba ngine stress nje angisalali ngiyacabanga angazi ngizoshonaphi ngazi ngizokwenza njani. Uhambe umkhulu umyeni wami ngo-2024 kwase kuthi la ngabo September ngafaka icase yakhe kummeli thizeni obesiza wayesethi uzongenzela umsebenzi kuthe dukuduku wase ngifonele ngitshela ukuthi hayi umsebenzi wami usewutransfer komunye ummeli angiyekene number 333 usehambise khona amaphepha hawu ngathula ngacabanga ngathi hawu why manje lo muntu mayengeza ukungisiza angangitsheli mina avela athathe information yami ayihambise kumuntu ngaphandle kokungiconsulta angibuza ukuthi cha ngizokwazi ukwenzela umsebenzi ngo1 no2 no3 ngicela ukuthi ucabanga udecide because nami khona abantu engangabacela bangisize ngeve ngizobacela kodwa khona abantu bengizobazi bangisebenzela umsebenzi wami ngaphandle kwakhe kodwa ngathola sethathile amaphepha wonke awahambisa lapha la yohambise khona wasethi angihambe ke ngiye khona ke mangifika khona ke ngifike cha ngifice lo baba isizathu yena angitshela sona but angikubonanga kuyisizathu esibalekile ngoba wangitshela ukuthi hayi yena akakwazi ukungisiza just because yena uhamba izinkantolo so akakwazi ukungisiza ungiyisa kumuntu owommeli but uma kanti yini nemathukisa kumuntu owommeli wathungisa kumuntu owommeli yena uhamba amacala enkantolo. So ngase ngithi ngoba phela uma ungazazi izinto kahle uyakwamukela lokho okutshelwe umuntu ukulandela ukusebenzisa. Then mangifika ke kulommeli hayi ngibingeleleke athi hayi incwadi zakho nazi la ivula ibuke ofuthi ngingayazi idiscussion yabo ukuthi yayithini ngingakafiki ngesikhathi ethatha amaphepha wami ewayisa ke angibazi bahlala baxoxisana ngayo ofuthi kuyi secret yabo leyo. Uma sengifikile ke na amaphepha okay ke abesethi ungitshelile yini ukuthi ngithi angimazi ungitshelile but ke angibange ngisakhuluma izinto eziningi kodwa into engayinotice one ukuthi yena kwakufanele abuyele kimi athi cha ngeke ngikwazi ukusiza ngo1 no2 no3 then ke bese nami ngiyacabanga ngiyadiscussa ngiyotshela izingane ukuthi cha uthi ngeke angisize sibonisane nezingane ukuthi ngenze njani. But ke ngoba vele wangithatha ngifake kulommeli kodwa mase ngifika na kulommeli ngithola ukuthi naye wenza the very same thing naye kwangitshela ukuthi iyenkantolo ngayibona lento ukuthi i-stupid nje khona into in between mhlambe mina engayazi wayibona ngazi naye uthola ukuthi kwesikhathi athi hayi angikho ngisho ebusini ngenkantolo angikho ngizovuka ekseni ngenkantolo ngayibuka ukuthi bengisuselani kuyena ethi ngisusa kumuntu owummeli ongaye enkantolo yena ngoba uye enkantolo okay fine ngathula ke ngalinda ke engikutholile kulommeli ukuthi ngithola ukuthi umsebenzi wami akawenzi from 2024 u2026 manje ungathi le matter yama transfers into ka road accident fund othatha isikhathi esingaka whereas akufanele uthathe isikhathi esingaka. Lo mmeli uma esebenza lo msebenzi wami uyahlala thule angangitsheli lutho anganginothisi ngalutho kuphela u25
uthe mase uqalile uphakathi nawo ngaqala ngambuza ngathi hayibo ngicela ukukubona ngizwe ukuthi kwenzakalani hayi mangifika kuyena angitshela ukuthi hayi amaphepha wami ngaya kuyena wangitshela ukuthi hayi amaphepha wami uyawasebenza. Okay ngase ngihamba ngekhaya mase ngisekhaya ngacabanga ukuthi hayibo lo muntu amaphepha ami uyawasebenza ngase ngicabanga ukuthi ake ngiye e-Master Court ngiyo-check-a khona ukuthi izinto zami zikhona yini khona because bona basebenza izinto fanele bayise e-Master Court. Mangifika e-Master Court ngicele no i-file number ikhona i-file ikhona kodwa i-file i-empty ayinaphepha. Ntombazane ngibize ngisondele ngene uzothini ma ngithi cha ngizobheka nje umsebenzi ukuthi uqalile yini khona yini okwenzakalayo. Athi buka ifile uyayibona ukuthi empty ayinalutho wathi ubani umeli wakho ngimusho abesethi pho yindaba amaphepha angabibikho wathi badlalelani ngani abameli. Umbuzo wakho oqala ngibuza wona wathi badlalelani ngani abameli. Wathi uyazi ukuthini lento ayenzayo le ayikho fair akuwona ukusebenza lo wathi ufuna uhambe uyomreporta wangitshela same time wathi fanele uhambe uyomreporta because ifile ayikwazi ukufika kanje ifika ama-document ingenawo fanele ifike nama-document yena uyilethi empty. Okay ngahamba ke ngoba ngiyathumazela phela ngiyacabanga kodwa nami ngengqondo noma ngingazi ukuthi kusetshenzwa ngafika ngayitshela ingane ngifike kanje. Okay ngahlala futhi ngalinda ngithe mase ngiphinda kuyena ngaphinda esethi ke manje okay ngafike sethi i-date usenayo ngoba useyabona ukuthi ngiyampressurize manje ngimnika i-pressure ngafike sethi hayi i-date sonke lesikhathi behlela i-date engayifuni yokuyaphi yokwenza i-advertisement because fanele uthi ke wasengitshela ukuthi hayi manje inkinga ama-date abhukhwa ngolesihlanu kuphela bangakholwe yihlanu abadlulile lotho lelihlanu abadlulile wase ngikhombisa ukuthi ke wathi uyahambisa mhlambe bangaphenduli washo zonke izinto okay ngizo-accepta phela ngoba ngazi lutho wangikhombisa ukuthi nayi-date kofuthi yayingo-following Friday. Ngahamba-ke ngathi-ke sekungcono-ke ngoba nayi-date sikhona ye-first advertisement la kuthiwa kuya-advertise umuntu uma iney'kweletu bathatha iy'kweletu zababantu then okay ngase ngihamba-ke ngiyohlala ekhaya-ke. Ngithe uma semva kwalokho kabiye ngacabanga futhi ngathi ake ngiphinde e-Master ngiyobheka. Mangifika e-Master ngiyafika-ke khona amaphepha asekhona usewahambisile ngoba nangalokho oqala ngambuza ngathi hawu ngiyile e-Master ngimfonela ngiyile e-Master amaphepha ngiwafici kuthiwa ifayili yami empty. Ngafika-ke sekhona-ke amaphepha kuloko wesibili-ke la engithe mase ngifike khona amaphepha ngathola ukuthi-ke khona asakwenzile noma engakakwenzi konke ubani manje u-2026 u-2026 25 wonke uphelile. Hayi ngibuyele ekhaya ngiyohlala bangihlezi bese ngiyaphinda futhi ngimfonele angazi ngangimfonela ngibuzani futhi kuyena abesethi yena hawu hayi kade ngithumela umfana ka-Master manje kuthiwa ifayili yami idukile. Ngithi ifayili yami idukile ungangitsheli lokho mina ongangiye ngazi ukuthi ngiya ka-Master ngabuya futhi ngangamtshela ukuthi ngiye khona angazi ngase ngimfonela mayelana nani esengitshela ukuthi ifayili yami idukile ngathi lalela ungangitsheli mina ukuthi yami ifayili idukile ngathi into yokugcina leyo ozongitshela yona ngoba mina ifayili kade ngikhona ka-Master ngosuku oluthile ngayithola ifayili manje ungitshela kanjani wena ukuthi ifayili idukile wathi hawu usho kanjena made uye khona ngathi ade ngiye khona ngayithola ifayili wathi ngamtshela ngathi lalela uyabona umnikazi walezi zinto usefuna mina ngizenzele izinto zakhe because uyakubona ukuthi wena udrag iy'nyawo wenza ukuthanda kwakho angikwazi ukuthi uqondeni angikwazi futhi ukuthi wenzani. Hhayi bese kuthi hayi-ke ngiyacela ma ekuseni-ke ngolesine ngoba thina siney'nsuku zokuya ka-Master sizonke iy'nsuku ngolesine angazi nolesingakhi bese thi ngicela ekuseni ngolesine kuvuke khathi uzohamba nomfana niye khona ka-Master. Nangempela mesihamba nomfana siya ka-Master sicela ifayili nanti ifayili liyaqhamuka bese ngithi iliphi leli fayili okuthiwa lidukile ngoba nanti ifayili liyavela. Hayi ngibuyele ekhaya ngiyicabange lento ngiyibuke but ngicabanga-ke at nowhere uyabona ngiyacabanga nami ngiqhathanisa amathambo engqondo ukuthi ingabe la kuzogcina kwenzekeni. Hayi bese ngibuyele ekhaya-ke ngihlale mangihlezi kuthi kusahamba isikhashana nje bese kuthi vembu indaba yewili kanti sasithatha iwili ngo-2011 le wili nami ngokushonelwa sengiyikhohliwe futhi noma ngiyacabanga ngiyitshela ukuthi nje ayisekho active
ayisasebenzi kanti i-active i-will. Manje kusho ukuthi bese miswa indaba ye-will ke manje kuthiwa kufunakala i-will. Angeke umsebenzi uqhubeke i-will ingekho. Zime emthumeni ngifike ke manje kuyena athi ke manje i-will ke ngithi mina okay i-will iyavela. Bese ngiyahlala ngiyathula ngiyacabanga bese ethi okay ngicabange i-consultant yethu yayisenzela umsebenzi wendlu. Ngicabange ka-ABSA ngihambe ka-ABSA ngimbuza uGobi Shano bangitshela bathi useseDurban North usesebenzela khona ba-transfer ngithi ngicela ningitholele inamba yakhe bangitholele inamba yakhe bese ngiyamfonela ngimtshela Shano mina athi awu Purity why ungashongo ukuthi uPetros usedlulile emhlabeni because bese ukusiza bayangazi ke bayasazi sisebenze naye isikhathi eside mayelana nezinto zendlu. Bese ngithi mina ngangikhumbulanga nje nami yazi mawushonela ukuthi ingqondo iyadoma sometimes izinto eziningi ezibalekile ungakwazi ukusheshe uyicabanga. Hayi bese duwoza ke Purity angidirecteke ngihambe ngifike khona mangifika khona ngiyamfica uShano adonsa iwili angisikhansele bese ethenza iwili entsha ke nawe engeze ukwenzela izingane uhamba wena emhlabeni zingahlupheki izingane. Kodwa i-copy ayikho la ise-Johannesburg la kugcinwa khona ama-state late copies ama-copies agcinwa khona kwenzela ukuthi uma kunama-state late ikhanselwe khona bisiyabuyisa uwili. Bese ngithi hayi kulungile ke copy ngihambe ngigoduke bese ngiyayicabanga futhi le ngiphinde ngimfonele copy kuzokwenzakalani ke manje ngewill ngingakamfoneli bese ngiya ka-master bese bengitshela ukuthi no uyazi kudingakalani manje original will kufanele ukuthi uyithole naye ngifike lo mmeli zikhinkile akakwazi ukuthola i-original will bese ngiyathula ngiyambuka lo mmeli ngimbone vele lo mmeli uyadraga akawenza umsebenzi angimazi inhloso yakhe yini usebenza ngoba yimina engisengimlandele ngathi manje mina ngisebenza yena akuyena usebenza mina sekuyena icustomer lami mina ngiselona icustomer la ngoba each and every time fanele ngimfonele ngibuza ukuthi kwenzakalani each and every time ngimfonele fanele ngibuza ukuthi kwenzakalani ngimtshele ngithi okay bese ngiyahamba ngifike ekhaya ngithule futhi ngicabanga uShano anginikeze inamba yaseGoli bese ngiyabashayela eGoli noba ngi-attende kahle okay Purity why ungasitshelanga ukuthi usedlule ngithi mina nami ngashonelwa nje ingqondo iyaphazamiseka khohle izinto ezibalekile hayi bese bengenzela ke yonke into bese bengitshela Purity you know what sidingani la sidinga amaphepha idethi incwadi yasemakhazeni incwadi yamanzi yonke into kwakho yonke into ukucertify busiyasi-emailela because yena usathi usabhala i-email mangifika kuyena ngithi wenze njani uthi ngibhala i-email abakangiphenduli okwesibili okokuqala ngithi athi ushayile umlungu waka-ABSA uma efuna uShano ashayile ka-ABSA athi ngishayile uthe umlungu uzobuyela kumina isikhathi leso ngimbuza kuhamba isikhathi ngiyombheka ethi uthe uzobuyela kuyena ngize ngibona ukuthi ayikho ke lento ngize ngithatha istep ke ngingenelele mangithola ka-ABSA eGoli ngithole uDimakhatso angisize thumela ke lezi zinto nayi email address ngihambe ngiyophotocopy ngihambe ngiyocertify workshop ngithathe imali ngi-email yonke lamaphepha u25 ngiba-emailele wona bangitshela ukuthi bawatholile bangenzela umsebenzi wonke ukuthi bamkhanseleke umkhulu kwi-stage sakhona ka-ABSA ukuze kwazi ukubuya iwili nakhona akusheshanga kodwa kuthathanga isikhathi it was only 2 months nearly 2 months bengenzela lo msebenzi bawenza bawusheshisa bawuqeda than yena eqala umsebenzi ngo-2024 kuze kuzoba u-2026 2020 when was it 2025 uyophela ngoba u-2026 lo manje now usuku kwi-middle yes bathi ke Purity sizokwenzela ke yonke into uDimakhatso angitransfele kuma will section la kubekwa khona ama original will ngikhulume khona ngithole banginikeza uKelvin Brown ngikhulume noKelvin Brown at Purity we are going to do that silinde isikhathi esingaka sisabenza amaphepha nabo bese clear athi ngizothi mase ngikuthuma mase ngiwasendela amaphepha ngizowathumela kodwa ngizowasenda via i-court magistrate court ukuze kube yiyona ekwazi ukuthi ihambe sideliver khona ngoba bona sometimes ngabe hambisile bagcina bethi abakutholanga nangempela angenzele kanjalo umntana abantu ngale Kelvin Brown angithumelele i-email wathi nganginika i-email athumele i-email athumele ngikuthathe futhi lezi zinto ngimkhombise ngithi uyabona sengisebenzile ngim-emailele izinto mazenziwa wena manje izinto zenziwa yimina manje hayi ngiqede kwe-will
nakho nokwekhansela komuzi ibond not ibond angithi manje fanele kuphuma umkhulu kungene mina ngimbuke nakho futhi akakwenzi usalokhethi ene uzofonela khona wenza lo mdrego wakhe ka2025 ngingenelele ngithathe izinto ngithi abangilayele ngibafonele bangitshela ukuthi basemhlanga ndawo ngigibele bangidirect ngifike khona sihlale khona uPravi nakhuluma athi Pravi athi Purity wena why uthathile ummeli ngoba phela sikhona thina ezummeli ukade bumkhokhela wewili fanele ngabe sikusele but asakwazi ukungenelela manje because sekukanjeni usuzosala usuqhubeka naye lo hayi ke bangenzeleke nabese bengitshela nabo ukuthi badinga ini nani amaphepha ngihambe ngifike ngikwenza amaphepha ngiwacertify ngibahambiseleke ngoba kuseduza kufana naseGoli nabo bethi ngi-email ngathi cha ngoba kuseduza ngizowaletha wahambise ngifike khona bawathatha amaphepha bese bengitshela ukuthi Purity within 6 weeks lokhu njani izobe isilungile uzobuya uzoyilanda i-title deed nangempela waphela u6 weeks ngabuye ngayolanda i-title deed ngabuya nayo njalo ngehla ngenyuka ngenyuka nobani nomaster kufika isikhathi la kufanele ingane iyo-register yofunda ugrade 8 umzukulu kufanele ayoqala i-high school this year ngimtshele kufunakala u4,000 deposit ngithi ngicela ungikhokhelele ingane esikoleni ungirejistele ingane athi uyazi section 35 umthetho awuvume section 35 ngithi hayibo phela le mali akusiyona yomuntu imali kamkhulu le ayisetshenziswa wena ayisetshenziswa ubani ukukhipha imali ungikhokhele esikoleni ingane ukuze ikwazi ukuthola isikole anqaba phethe okay kwangirejistela last year undodakazi eDUT kwaye wenza study naye khona wangirejistela wangikhokhele naye futhi ngimumba kanzima sengathi manje le mali eyakhe ibhilonga kuyena wazi wamrejistela wakwazi ukufunda ke leso study sakhe so kufanele afunde futhi nakulonyaka ngimtshele ngithi cause ingane ifuna kufanele iregister ingane ekhaya akusebenzi umuntu ingane zami ayisebenzi imina ngihola impesheni angisasebenzi akho umuntu owondlayo sonke sibhekele impesheni yami umzukulu uyazukulu babhekele impesheni yami ngenze njani cause ingane manje fanele iregister DUT ikwazi ukwenza imasters akwazi ukuba semathubeni okuthola umsebenzi wena manje udrag inyawo awufuni ukukhipha imali uhambe uyoregister ingane ikwazi ukuqhubeka nokufunda ikwazi nokuthola amathuba omsebenzi fanele ngondliwe ubani khoza tshela mina avela ayithula lokho engitshelo section 35 ngathula ngamiyeka kuthe makusekuqala lo nyaka ngase ngimiyeka nje indabeni zokufuna imali ngabona akafuni namali ngamsendela ama message kuthe before sekufanele ukuthi akhokhe ka-ABSA akhokhele uPravin wabefuna 5,700 and something 35 rand kufanele akhokhele umsebenzi wakhe leyo mali wayikhipha ngoShova ukhoza kufanele akhokhe kwaku-September izo expire ngoJanuary kulonyaka bangitshela bathi within 3 months umsebenzi uyakhansela uphindele amaphepha aphindele ka-ABSA because bawalethile kuthina as Pravin ukuthi siwasebenze uma ungakhokhi azophinde move amaphepha within 3 months yena akafuna ukukhokha kulo 3 months yangizwa kahle khoza yini into edala ukuthi ungakhokhi ukhoza kuze kube kufika isikhathi la ngiphinda khona lapha kaPravin ngithi ngimtshela uIvet waye obengisiza khona ngithi Ivet angazi ngizokwenza njani nabo there are sometimes webemfonela angalibamba ucingo ngelinye ilanga bamfonela kuzona zombili inamba zakhe wangalibamba ucingo wangishayela uIvet wangitshela ukuthi Purity kade ngimshayela ukhoza akalibamba ucingo kazi wazwashayelwa mina ngathi khoza wenziwa yini ungalibamba ucingo ushayelwa enabaka Pravin angulibonanga lo licingo kade ngidrive sometimes athi uya driver uzobuyela back kwena ngabuyeli agcine ngabuyelanga kwena bese ngithi uyazi ukuthi bafunani bangitshela ukuthi le date ngoJanuary iya expire lento lo msebenzi abawenzayo uma ungakhokhi wena imisebenzi yakho uzobuyiselwa ka-ABSA yini into edala ukuthi ungakhokhi bafuna ama document angazi babefuna i-affidavit yakhe nantoni izinto ezimbalwa beyifuna kuyena lezo zinto wathi egcina lapho athi ngiyikhorile ngamtshela ulokhu njana uIvet ngathi Ivet ngimtholile ke mina ulibambile ucingo ungitshela ukuthi lawo maphepha wakhorile abesethi Purity okay mayithi wakhorile mfonela umthetho akasitshela ikhoriyo ukuthi ubani nenamba asitshela ukuthi ubani sizohamba thina siyo pick up makufanele abatshele lokho
akasabatsheli. Hawu Khoza. Ngase ngiye ka-Law Society ngabuya nama-forms lapha eNzansi ku-illegal. Ngabuya nalawo ma-forms. Ngaze ngathatha lawo ma-forms ngawafaka ku-WhatsApp. Ngathi uyabona wena sesizohlangana la nawe. Ngikhathele wena. Yila aqala phansi-ke watatazela-ke ebusuku wa-emaila ngabo-6 ntambama ngoba wangitshela ekuseni u-Yvette Mayifi kwathi Purity, you know what happened? God is great. Sesiyathandaza manje sithandazela uKhoza. Wathi God is great, wasendela amaphepha 6 o'clock wa-emailile. Ngathi okay, it's fine. Wasethi-ke sizowathumela-ke kulo 6 weeks uzobuya-ke uzolanda ilokhunjana yakho. Engisho ukuthi kwayona i-title yimina engizenzela. Yena kahle kahle umsebenzi awenzile la wenze i-advertisement kuphela. Ummeli ngempela mama lama ngabuza. Ummeli ngempela. Angithi njengoba ngisho nami ngithi ngahanjiswa umuntu kuyena. Lo muntu angihambise kuyena akaconsultanga nama ngibuza ukuthi ene ngingakudlulisela yini komunye umuntu ngoba mina ngizokwazi ukusebenza. Usuke waye office lakhe? Sengike ngaye office lakhe. Ummeli yena ula use 33 333. Yebo 7 floor la ku Smith. Ibhilidi mamende. Ibhilidi le. Ibhilidi. 333. 333. Oh. Bese ngithi ke Khoza ke usethumelile imali ke nakho ke sibanga ke manje imali yokuthi akhokhele izingane uJune manje fanele i-closing date i-end of June yasesikoleni e-duty fanele register ngayo. Khoza hamba phuma amaphepha ke kaMaster ke manje uMaster useqedile wathi ngafika khona bathi sesiqedile ngawe ma uKhoza fanele akhokhe sesimthumelele and nakhona kaMaster mabefuna information kuzoba umzukuzuku uKhoza ngeke azayithumele kuze kungene mina ngilwe ngimbuza ukuthi Khoza mina into bathi bakuthumela banginikeze bathi mabuka samthumelela leli phepha le paperwork ngedate ethi akaze asithumelele le information asikwazi ukuqhubeka. Okay. Utheke manje message mase kuphela ke manje kaMaster ke bathi sesimthumelelile paperwork sithi ke akakhokhela ama asset akhokhele guidance. Thina sifuna sinikeze nje into esiclearish bank esikhombisa ukuthi usekhokhile bese sivalify. Zimile ke manje lapha. Uthe mangigcina ukumbona ngomhla ka11 ngomhla ka9 April. Wathi hayi ma khona iphepha engilindile lizofika ngomsombuluko. Inkinga ke manje sabanga le copy ye title deed. Wathi mangicela unginike i-copy ye title deed. Ngenzela ukuthi ngiprove lana ukuthi ngizokwenzana. Uma ngiye lapha e-magistrate court wangitshela umfana wathi ma something suspicious la. Wathi ungamnikeza i-copy. Because angabenza ubugebengu athatha i-copy ayokwenza i-affidavit athi ulahle original abamenzele i-transfer kanti mina i-transfer sengiyenzile angisadingi lutho lwakhe. Yebo. Okay. Base bengitshela ka-Law Society bathi ke mangisengifonela nakhona kuntombazane ngimchazela ezingichazela. Basethi angenza i-affidavit bese ngiyayi-email. Lapha ka-magistrate bathi angikhansele khona into ekuthiwa ukhansela i-mandate. Ngabe sengiyenza leyo cancel mandate ngingafaka kuyilokhunja kwi-affidavit engayithumela ka-Law Society. Bathini ma ususendele affidavit ka-Law Society ngifonile 2 weeks back wangitshela umfana ukuthi basasebenza ama-email ka-April. Wathi basebenza kabani ka-April mina ngisende ngoMay. Wathi abakawavula kaMay. Ngifonile ke kuThangi futhi ka-Law Society. Ngafona ngathola uGugu naye ngoba sengiyakhala ngiyazi nje into ma udesperate ungazi kufanele wenze ingane yangikhalela naye iyabalisa ayisebenzi la seyibona ukuthi khona amathuba ezowathola isimile manje iyangibalisela ingane ine-stress naye endlini sonke sesine-stress endlini. Ngase ngifonela futhi ka-Law Society ngathola uGugu ngamchazela kuGugu ngi-emotional nje ngempela ngizwe ukuthi umoya wami awuphathekile kahle. Wathi ma ngizomfonela wamfonela wamthola uthe jika lapho wathi ungikhokhelile Gugu. Ngathi Gugu uthi ungikhokhelile bengikhokhela nini ngoba kaMaster akakhokhi mangifonela kaMaster khona ingane yami esebenza khona ithi ma akakhokhi akakenzi lutho kanti uyishonise le mali. Oh LPC. Le practice cancel inkomplela bese. So mama njengoba uze kuthina kaThweleni yabo ikuphi futhi sikusize ngakho? Cela ngibuyisele imali yami. Cela buyisa imali yomuzi wami.
akayisebenzanga kuyona yakhe. Akuyona yakhe, ayibelongi kuyena. Estimation uyayazi uthi malini? Estimation ngiyayazi ukuthi malini. Okay. South Africa yazi khona inkinga khona bafethu, khona inkinga khona. And I hope ukuthi ke LPC kusukela kuyena nje acting CEO wabo phezulu kuyozokwehla nje ngobuholi babo bonke. Uthi sicela bake basibukele ngeso le scope le issue le yokuthi uwenda apho kama late state ungabe kusahamba ngendlela yini, abameli ngabe bapractice ngendlela into umsebenzi afanele bawenza. Ngoba ngikusho lokho ngoba umama nje icase yesithathu le esihlangana naye la khona obonayo ukuthi kene kukhona ama grievances agcina aba nawo yena as uclient umama toward ke against yena ummeli. Ngoba bonke nje esengibhekana nawo uthola ukuthi imali sikhishiwe vele isesandleni sakhe ummeli, bese kuba nzima ukuthi ummeli akwazi ukuthi amithe phela ifamily halfway because isuke ikhona iadvancement makukhulufuna advancement but bese ukuthi ufuna kwenziwe affidavit and everything naye azokwazi ukuthi ayi-attach ayifake efayileni lakhe yokuthi for example makujoba ubaba nje ehambile makufuna mhlawumbe kwenza umsebenzi kababa noma kwenziweni yabo imali yakhe phela umkhulu yana ngathi kufuneka ayikhiphe imali yomsebenzi hayi naye imali mhlawumbe ngenika mhlawumbe nganika u20,000 ngabe nenza umsebenzi yabo kamkhulu but konke lokho kufuneka kuhambe nama supporting document ukuze ezokwazi ukufaka efayileni lakhe. Ngoba lento isiyenze ukuthi ubone kwamanye amakhesi kwazi ukuthi labameli ngathi sebeyisebenzisile imali bayisebenzisela izidingo zabo yabo. And you don't see uLPC la okwazi khona ukuthi ugade lezi imali especially lezi zama late estate ukuthi asibe phela neso nathi kulezi imali ukuthi uma imali ngempela kamufi singene kuwena asikwazi nathi ukuthi sibheke ukuthi ama families ngempela ungabe kuhamba ngendlela yini ukuze nesikhathi esibekiwe time frame yokuthi ukwenda lapha kwe-late estate konke kuze ama-beneficiary akwazi ukuthi athole izinto zawo isikhathi esingakanani. Kungabi kuphela 2 years, kuphela 3 years, kuphela 4 years ungazi ukwenzakalani. Ngine-case nje umuntu mfethu wangapha eGreytown wakadladla owashayiswa imoto naye Robertson Fund zaphuma-ke imali zakhe but-ke zangena kwi-trust. Uthe sisabhizi naxa simlekele because ne-trust yakhiwe ngendlela obona ukuthi yayinama-questions phakathi ukuthi nama-question alenga kuyona ukuthi yena la kwenzeka kanjani abameli bathatha i-advantage ngayo. Sithe sisaprocess umfethu samlungisela vele washona umfethu washiya ingane-ke nengoduso yakhe. Kodwa ngitshela ukuthi uhambe lo mfethu 2023 but even now ayifikile imali enkosikazi angithemo phela lokho enikwa nje ama-advancement kuthiwa ke khona kwenziwa umngcwabo wakho umfowethu yakhishwa imali yomngcwabo kwayimali okwenziwa komsebenzi yabo but the rest of imali awukwazi ukuthi kusuka 2023 kuze kube manje ngoba kwathiwa sek-advertise eMaritzburg sekufuneka kuthiwa kusuke futhi kuyiwe ngasenkantolo yangakubo nakhona kuyo-advertise yonke leyo process leyo. We don't see uLPC ukuthi ukephi ngempela ukumonitor izimo njengalezo ukuthi ngempela kuhamba ngendlela ukuze neclient noma ngabe ukuthi khona ngasakuboni kahle ikwazi ukubathinta ngalezi izimo nje lezi. Ngiyakubona lokho Robertson Fund nokunye ama criminal cases ngithabo but le uyakubona ukuthi abameli abanye baya-abuse lokho kungeyona yodwa le case njengaleyo. Kade kufika omama la bawu-4 baney'ngane eziwu-4 kumyeni wabo seshonileke but laba bawu-3 oma bey'ngane imali isaye lapha almost 2 million le mali yabo but even nayo imali kade yaphuma yabo. Ummeli akayidedeli ongazi noma ummeli noma uclerk angazi zothina ngifuna ukuthi ngizenze uclerk yabo but noma umuntu osebenza office labameli yabo because wena usazi ukuthi ummeli wena kanti mhlawumbe akuyena ummeli but ngoba use-office labameli noma mhlawumbe ummeli ngeke wazi yabo sekuphela nawe kuyaphela 3 years imali ayikhishiwe yabo wagcina banika 50,000 nje kuphela the rest yemali angithi yabo ayikho but amakhesi-ke lawo esesibathintile baka-LPC kuwona ukuthi-ke hayibo anisondeleni la yabo
futhi aningagcini ngalokho mthanda ucasha wozani niphumele public ukuze nizokwazi ukuzo-addressa le issue nama-grievances nama-questions abantu abanawo neyakho nje case mama uma ukuthi usicela nje usutholeni sizoyidepositha kubona ukuthi abaphathe lo mgodla ukuze uma bethola ithuba ngisho emsakazweni amabili bezochaza ngala makhesi neyakho kube yikhesi abayiphethe kufanele bazochaza ngayo yabo. Nokubheka-ke futhi ukuthi-ke uthe uyifake nini le affidavit yabo abayishoyo? Ngifake May ngisakhumbula i-date akaze bakunika namanje i-reference number? No, bathe ayikavulwa ilokho njalo ila ayikavulwa. Betha ngifone next week uGugu ngicela umhlongo. Okay. Ngicela ngivulele mhlambe. Uyakwazi la LPC la ke eThekwini office apho? La aka illegal. La lapha enzansi ngase eDemarine building. Emarine ngiyakwazi. Uyakwazi? Ngiyakwazi. Okay. Ngicela mama ukuthi mawubuza thina mhlawumbe ngavuka kusasa uze khona ngithi yabo. Okay. Ucela uzoshekha kule yabo ma-clerk khona lapha receptionist yabo. Okay. If ukuthi banjani ungazise ngocingo. Mina ngiyazi ukuthi ngizokwenzani. Okay. Yabo. Okay. Because siyayidinga ukuthi uthole le reference number ukuze sizokwazi ukuthi uma ngibathinta osisiphele ngibane i-reference number yakho ukuze bakwazi ukuthi yabo ufuna ngabe ufuna besikhona phela manje yabo. Fanele ngabe senginayo i-reference number. Yes, ukuthi nalokho ngitshela ukuthi mathiwa yenza affidavit ukuthi yiphi leyo because phela ngicabanga ukuthi kwafanele ufake iform angithi bakunika complaint form bakunikeza ikhona i-complaint form bengigcwalisile kodwa ngangayisenda ngathi sengifonela lapho wathi angenzi i-affidavit into bazini affidavit engiyisendile igcwalise iform sengiyigcwalisile kusho ukuthi mangiya khona ngicela kusasa makuthi ngicela uma kusihlabana boMonday ngicela nje uyiphathe manje ngoba uyihambise. Okay. Because ngiphushile ukuthi uthole le reference number le bese ke uyangisharela yona ngikwazi ukuthi ngiphesiwe ngayo yabo. Okay. Yebo ma. All right. Ngoba uzofuneka kucace phela ukuthi either uya terminate noma ufuna ukuqhubeka naye but just ukuthi akaqede le process yena and bese kuba lokho ukuthi niyabheka phela ngoba angiyazi ukuthi iyayitheni contingent agreement nenkathi usani powers of attorney kuyena ukuthi iyayitheni uzothatha how many percentage kuyena mayekwenza lo msebenzi lokwanda lapha le state. Kahle yena to be honest akangenzelanga umsebenzi angawayinda apha ngasho yena ukuthi uyawayinda apha yena umsebenzi ngoba phela fanele ngikhokhele ukuthi ngikhanselele ilokhu njani iko 27,000 of which lo msebenzi ngizenzele lona and ngingamtshela futhi ngathi uyazi ukuthini cause ngicela ukutshela ukuthi le mali yokwenza lo msebenzi ufuna wazi ukuthi ayibelongi kuwena izobelonga kumina because ngizenzelile umsebenzi. Okay. Ngiyabona ukuthi inkinga yakhe manje into emshayayo uyabuka zonke izinto ukuthi ene la ayikho into ayenzile ngoba ku-advertisement kunama amount akho nginalo iphepha nginako wonke nje paperwork kahle. Okay. Iyona le ngisho ukuthi ngicela le form uyigcwalise maphi because ngifuna ku state down lokho ngithi yabo ukuthi lo msebenzi obekufuneka ngabe lama duty enziwa uyena but ugcina usizenzela wena ngithi yabo konke lokho yes ngicela yes ukubhala konke kubekhona athathe le form please ma. Okay, ngikubhalile nakuyona affidavit futhi le hambile ngikubhalile. Okay, yikho nje bengibuza ukuthi it's a real attorney ngempela yini noma but ke ngoba uthe ummeli kusho wena ake ngithembe kusho. Angimazi nami ngithi angimazi ngihanjisela amaphepha omuntu engaba nequestion ukuthi kungani yena engihambisa ngaze ngambuza nemase ukuthi ngathi inkinga yakho ungihambiseleni izinto zami ungangibuzile mina. Lo owayetransfera ngala wafika kuyena ke lo ummeli wakho njengamanje lo umusha ke wasayina nakuyena futhi? Angisayinanga. Wasayinanga? Angikhumbuli ngisayina. Phela nisho ukuthi wena ubalosana amaphoza afatheni nalo mmeli wakho umuntu yabo. Ne agreement oyisayina nalo mmeli oqala mama kunjalo. Ngizocela uhambe nje ukukhumbule kahle usekhaya because ufuna kuyigade lo ngozi because manje sorry sebengavela bobabili ukuthi athi nalo ngenza umsebenzi ongaka nami I'm expecting certain percentage ngithi yabo nalo futhi athi loyo ngike ngamthinta ke ngambuza ngathi lalela naye ngamtshela ngathi wena ngifuna ungibuyisela imali yami yokuthi uvule ifile ngoba ungenzelanga lutho wathi kwakuyimali paperwork futhi ngathi ngifuna ukumyeka nga-arguish khona isikhathi la ngizo-arguisha naye.
yikho ukuthi ufuna nikugade kakhulu ma ukugade kakhulu nani emakhaya lokho yabo because njengoba usuka kule sandle singala uya kulesi ulethwa ngala phela funeka uterminate ngala uma ekutransfer akutransfere ngendlela nawe ukuthi ibe transparent ukuthi akubize mama ambize nommeli ukuthi uyabona akazange lo ngibhizi umsebenzi eminingi ngicela ukuthi ke ngikhenduve kunangommeli naye futhi usayine naye ama powers of attorney lo ke omusha manje ukuthi ngempela naye uyena osezoba ummeli wakho on record but ngendlela engizwa ngayo it seems as if hayi lo akekho on record ngithabo yikho lokho nje le question lokho nje ngiyipose ukuthi yena ummeli ngempela yini but ke acela ukuyivala lapho ma singaqhubeki South Africa ngiyacela nje okwamanje ukuthi ngiyibambe lapha because mama sazoqhubeka naye senze follow up ne-update ukuthi kwenzakalani sine update yabo up until mama akaze athole kubulungiswa lokho athe uzokucela ukuthi simlekele ngakho kathuleleni cha selithambe emilanga mina ke Mduduzo kaMkhwanazi kanye ne team yonke kathuleleni siyabonga nisale kahle emakhaya